Bathi ngingagwema kanjani ukuthi ngingayitholi senginesifo se-TB? Icishe ne-COVID. Okay. Uyabona zonke le zinto lezi besizenza nge-COVID ukuthi mangabe ukhwehlela usebantwini abaningi sekukuhle manje sekukhona no mask. Uyafaka imask mangabe uzoba sendaweni osolayo ukuthi ingakubeka engcupheni yokuthi uthole i-TB. Kuphinde futhi uma ngabe udle ukudla okunomsoco asisho ukuthi ihamba uyofuna ukudla okubizayo. Okay. Tshala nje ubhontshisi wakhe ekhaya, tshala ispinashi, utshala ikabishi, upheke udla ukudla okunomsoco nokuwasha izandla ke. Okay. Uma ngabe uqeda ukukhwehlela mangabe uqeda ukuthimula kwenzeka wavala umlomo ngezandla masizigeze kuwukuzithanda nje in general. Kuphinde mangabe kuukuthi khona umuntu ophila owaziyo ukuthi uphila ne-TB ekhaya siyayalelwa emtholampilo ukuthi bakhona umuntu onesifo se-TB simchitha kanjani ekhaya. Sivula amawindi uma ngabe kwenzekile ke wabasebantweni abaningi noma nabasendaweni eyodwa nomuntu ona uvula amawindi ugeza izandla indlela yokukhwehlela singahambi siphimisa ikhwehlela ngoba lokho kuzokwenza ukuthi kube lula ukuthi omunye umuntu akhethe i-TB. Ukuzithanda nasebaqini phinde futhi udle ngendlela. Ngicela ungithintele ukubaluleka kokuqeda i-treatment. Ungenile umfowethu la uqabhasha athi ke iyabuya futhi kwesinye isikhathi. Kubaluleke ngani siyiqede i-treatment? Ibuphi ubungozi mangayiqeda i-treatment? Usekhulume kakhulu umphathi uNgqongqoshe wachaza ukuthi ibeka engcupheni ekutheni ungathola le TB le nenkani esibiza ngo-MDR noma ngo-XDR. So kubalulekile ngaphandle nje kokuthi uzozuza ukuthi uthole ukulapheka ngokupheleleyo angeke uze uyithole i-TB enenkani efana no-MDR no-XDR mangabe uzodla i-treatment yakho uyiqede. Phinde futhi mawuzodla i-treatment yakho uyiqede kuzokusiza ekutheni uvikele nabathandiweyo ngoba mawungayiqedi usengcupheni ukuthi uthelele nabantu obathandayo ekhaya. Bengisazwa lapho udadewethu ngithi laba ke abahlala nomuntu kubalekile nayo bezocheka nangu sesethola ukuthi unalo igciwane kubalekile nithi thina ke sihlala nathi size sizocheka futhi. Kubaleke kakhulu ngesizathu sokuthi besike sachaza ukuthi isifo esihamba ngomoya. So njoba sihamba ngomoya mawukuthi umuntu kade sihlala naye endlini kubalekile ukuthi nathi sihambe sohlolelwa isifo se-TB ukuze kuzokwazi ukuthi uma ngabe singakakuphathi usebenzise imishanguzo yokusivikela. Sesinemishanguzo yokusivikela manje ebizwa ukuthi TB preventative therapy. So